Ngibona ipost yomsebenzi ku-Facebook kanti ngiyolenzakaliswa. Woza nendlebe ngize nomgosi, it's a story time. Uthi untombazana ngathi ngiscrollela nje ngenye iday ku-Facebook ngahlangana neposter omunye uguy owayepostile ukuthi udinga umuntu ozomsebenzela ejaridini unoma wakhe oparalyzed odinga ukunakekelwa. Uthi nangempela cause bekade ngingasebenzi ngihlele ekhaya sekuyisikhathi ngaphelelwa umsebenzi so bengi-desperate for ukuthola umsebenzi. Nangempela ngimcontact umnikazi wale poster ngisho ukuthi if ubukade ungakamtholi mfethu umuntu ngicela ukuthi lo msebenzi ungabe usawudlulisela phambili cause mina ngiyawudinga. Uthi nangempela sixhumane angiphe ama-directions. So mina ngangiseThekwini uguy wayesebhambanana le mungabe ubheke koMangosi. Uthi nangempela ngiboleka imali yokuthi ngihambe ngiyofika khona cause nganganayo ngisho nemali ngangikade ngibroke. Uthi ngiboleke imali ngihambe so mangabe ngifika sekulate ngihambe ngibuza ukuthi imoto eziya endaweni ethize zitholakala because kwasekulate ngempela kwasekumnyama. So ngenhlanhla ngihlangana nomunye uguy ngibuza ukuthi hawu indaba mina ngahamba ngifuna imoto eziya ngalapho cause sekulate and akuphephile nanokuthi ngumuntu wesifazane ngihamba ngibuza leyo ndawo leyo ke cause imoto eziya lapho ke seziscarce. Uthi ngamchazela ukuthi ngize lapha ngokomsebenzi nangempela ngibe nenhlanhla angithathe athi uzongihambisa cause kwase ku late impela washo ukuthi kule ndawo akuphephile. So endleleni kuhambe yangibuza ukuthi hawu ngaba kule ndawo late kangaka ngifunani. Uthi ngimchazela ukuthi hayi ngize lapha ngoba kunomsebenzi engiwutholile. Angibuza uguy ukuthi utholephi nalo msebenzi bese ngiyachaza ukuthi no kunomuzi othize engiya kosebenzela ku. Uthi uguy aphinda ngibuza ukuthi hawu emzini othize. Uthi nangempela untombazane ethi yebo. Uthi uguy evele ethi maqede lapho ke athule angabe asasho lutho bahambe baze bafika. Kuthe mangabe bafika kulo muzi lowo ke uguy athi ngicela ukuthi uthathe nayi inamba yami so that mungabe uhlangabezana nenkinga la uyakhona ngizokwazi mina ukuthi ngize ngizokusiza. Ngimangala ukuthi how why lo bhudi akhulume kanje. Uthi hayi ngibonge kuguy ukuthi ngempela usungisizile. Uthi ngingene ejaridini la engizosebenzela khona. Uthi mangabe ngingena nje uthi nje kunobuwidinyana nje kuleli khaya. Uthi mangabe ngithi ngiyangena nje kulomuzi ngikhangwe nje yilangabi lomlilo omngaka kwelinye lamakhishi. So ke ikhishi elumkhukhu so kunabantu besilisa abantu besifazane abakhona. Uthi kubhizi la kweqiwa umlilo kuyaculwa nje kwenziwa izinto eziweird nje kuleli khaya. Uthi ngakunaki lokho ke mina ngoba phela ngize ngokomsebenzi angihlangabeze uguy lo owayekade epostile. So uthi anginikeze iroom lami la engizophumulela khona. Uthi mangabe ngifika engitshela ukuthi angihlale la usayongitholela okuya ngasethonjini kanye namanzi okugeza. Uthi hayi nangempela ngihlale still mangithi ngiyalunguza ngewindi laba bantu ngiyababona abesifazane babhizi balokhu bequmlilo nje kwenziwa izinto eziweird and umlilo uyilangabi elikhulu ngendlela exakile. Uthi nangempela abuye uguy ngidle ngeze angishiye ngidle ngeze and then bese ayabuya late. Uthi it was around 9:09 lapho nje ebusuku. Uthi abuye uguy athi engena nje endlini. Uthi wayephethe ummese ongaka athi nje ngicela ukuthi ungiboleke ifoni yakho ibe ngakumina. Uthi ke lapho ke ila okwaqala khona ukuthi kwenzeke izinto ezimbi cause one wafike wathatha ifoni yami so that ngeze ukufona ukuthi ngixhumane nabanye abantu. Ethi untombazana engene nangempela ubhudi ephethe intshumentshiyomese ongaka engifune ifoni. Uthi ngimangala ukuthi hawu sekwenzakalani ke lapho. Uthi lapho ke avela ngitshela ukuthi angingakhali cause ukukhala kwami angeke kuze kungisize ngalutho. Uthi lo muntu guys wayenomdlandla wayengakhathali. Uthi wangirape kusukela ngo9
kwaze kwashaya u-3 ekuseni. Uthi guys nami ngakhala ngaze ngayeka cause ukukhala kwami kwakungangisizi ngalutho. Uthi ngo-3 guys ila owangiyekela khona, nami ngase ngiphelelwe ngamandla ngisho ukukhala, ngase ngithi ngiyakhala kungasaphuma inyembezi, futhi ngangibona ukuthi ukukhala kwami akungisizi cause waqala ukuyenza lento le abantu bakhona ngaphandle kodwa noyedwa oweza wazongisiza. Ngasala kanjalo ngithi ngizama nokulala akulaleki, angikhoni ngisho nanokuxhumana nabantu cause ifoni anginayo. Uthi ngamangala ngempela ukuthi ngempela isehlo esingaka esingivelelayo singizwa ebhadilini. Uthi ngahlala khona kanjalo guys kwaze kwashaya o5 ekuseni. Uthi waphinde wabuya futhi. Uthi wafika wangitshela ukuthi wena unenhlanhla kahle ngikuthandile. Thina la ekhaya sidayisa amaphathi emzimba yabantu. So ke indlela yokuthi sithole ngayo abantu le ukuthi sifike sithembise abantu imisebenzi, and then umuntu masafikela kube ukuthi amaphathi yakhe siyawadayisa. So wena abekade bangakakuboni, so ngithema ngikubheka ngakubheka ngakuthanda, so angeke ngize ngikubulala cause if bangake bakubone wena uzobulawa. Uthi wathi pho manje uzokwenze njani ngami ngoba phela sesilana and usuyiqedile into ekade uyifuna, kungani ungangidedeli? Wathi akukho lula ukuthi ngingakudedela ngoba manje uzosuka uhambe uyotshela abantu ngento eyenzekela, and futhi angeke ngize ngikwazi ukuthi ngikuthathe ngitshengise abantu laba bala ekhaya cause once bakubona nje wena uyosikwa. Uthi wasuke lapho ke wangishiya kanjalo. Uthi ngikwazi kuhamba ikhathi ngabo 10 cause uthi nasegcekeni ngase ngibona ukuthi akukho umuntu, naye ke lona ngaleso sikhathi wayengekho lapho. Uthi ngazama ngatotoba nangempela uthi ngayithola intuba yokuthi ngiphume la endlini. Uthi ngaphuma ngamemeza ngagcwala emphakathini. Uthi nangempela abantu baphuma bezwa lo mama okhalayo odinga usizo. Uthi abantu nangempela bangeseka. Uthi ngawutshela umphakathi ukuthi kwenzakaleni. Uthi hayi abantu bathi sesikhathele lo mndeni, shuthi umndeni owaziwayo ngempela ukuthi ingane kakhulukazi ziyaduka endaweni, abantu bayaduka endaweni, and every time mangabe kuduka umuntu endaweni kusolakala wona lo mndeni. Bathi abantu hayi ke manje sesikhathele, waphuma umphakathi wathatha ocelemba, ebanye bathi nje sifuna ukuyoqeda ngalo wamndeni loya. So bathi basagcwele ke kanjalo, bafuna ukubagenca, bafuna ukubashisa nomuzi. Kwabe sekuqhamuka amaphoyisa, shuthi khona bafonela namaphoyisa, kwaqhamuka namaphoyisa, amaphoyisa abakhuza athi abangayenzi lento ukuthi bayithathele umthetho ngesandla cause abantu base bafuna ukuqeda ngolomndeni. Basho ukuthi sikhathele every time mangabe kunyamalala umuntu kusolakala wona lo mndeni and icase yakhona igcine ingasolvekanga. So uthi usisi ngasizakala kanjalo, umphakathi wangengama, umphakathi wangisiza, ngakho bakhona nokuthi banginikeze imali ngibuyele emakhaya. Uthi usisi ngempela ngalimala and namanje angikahili cause ibhlungu ngempela into yangenzakalela, and kuyimanje icase yakhona yagcine nje iphelele emoyeni. Kungcono kube laba abantu laba ebabafuna ukuqeda ngalomndeni, amaphoyisa abadedela baqeda ngawo cause kuyimanje ijustice angikaze ngiyithole, and mina nginelonda ezingapheli futhi engingaboni ukuthi ziyoke ziphele anytime soon ngenxa yokuthi kwathiwa abantu abangayithatheli umthetho ngezandla.